Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to our Venza TV. It's the Pathway Premiership. Orlando Pirates 1, Orbit Cole 0. I'm joined by the best beekeeper. Shestivos. It's Frank. Bathi kumnandi ezweni. Yeah. Shilo samanyulu, shilo sakusaseka. Yeah. Yeah, we are cruising nice mfethu. Yeah. So isiqalile yagqilaza lento. Yeah, ngicelile namanje ngisagcizelela abafethu. Uma ukhona lapho wena omamele onebutchery or oneinkomo onenyama. Sicela isponsor bafethu. Sicela isponsor nje senyama. Ngoba kule season yethu singamabhakaniya siya praya. Injani? Into engishoyo mfethu kuzophela ama-brying kuzoguga ama-brying stand. Injani? Kuphela inyama. Injani? Kujema ama-gunlight. Injani? Kuphela umatches. Injani? Sizoba nenkinga yomhlathi wamazinyo ama-dentist nawo awalunge. Injani? Ogogo Nkosi yami babatholele noma ama-falls. Salukazi nomkhulu esiphelelwe ngamazinyo abazame ngama-falls. Injani? Sizame kuyimfamfathi inyama. Injani? Into engiyicela abafowethu wena onenyama. Injani? Before izorusisa ifridge. Injani? Gcine kubola ifridge. Injani? Nikeza amabhakaniya. Danko. Kule season. Yeah. Basasiqhuma abasilabayo. Danko. Bayoze bethi ibhuti. Ngiyakubala. Bazibe mncane imlenze. Injani? Uyangithola. Number 15 ebesihleli kuwo. Besihleli just for a while. Sibambela umalume wethu awanabi umalume kaChaba noDudukwe. Ubuyile manje position yakhe. Ngiyamthanda umjida kusasa yiso leso. So besikhona mina ngizobe ngikhona. Sicela ukucacisa emzansi ukuthi kusasa ngizobe ngikuphi. Ngizobe ngiku neutral. Yeah. Kuyasuka kusasa. Abazodliwa ngiyahleka. Yeah. Kusasa. Yeah. Kuyashaya unabi kodwa kusasa. Rugados. Ayi. Nkosi yaziyo. Nkosi. Uyazi. Thank you, friend. Asibonga.